Sanibonani. It's been a long time. Ngagcina ukwenza ividiyo ngikhulume nabantu. Umuntu uhlala emgaqweni ngaso sonke isikhathi. Uyahamba umuntu. The past 3 weeks, I've been to Northwest Mafikeng, Johannesburg, KwaMhlanga, KwaNdebele, Mpumalanga, Standerton, ngaba nako Nelspruit. So umuntu akasanaso isikhathi kahle sokushutha amavidiyo akhulume nabantu. It's not that ayikho into ehlala esemqondweni umuntu ayicabanga, but yonke ehlala ngicabanga isemgaqweni. Sometimes ngithola ngisho isikhathi sokungena ku-YouTube ngiphendula abantu, but namhlanje kwi-Saturday ngithe ngitshontshe lesi sikhathi before ngiphume nje ke ngikhulume nabantu, ngisaba naloko kukhathalanyana nami ngithi ukuziphumuza ngikhulume nabantu wale ngisahleli phansi. Namhlanje ngifuna ukuthi sithi kumixaming sikhulume ngamaphupho. Ngifuna ukukhuluma ngamaphupho enyoka because it's not always about ukuphupha idlozi uma uphupha enyoka, and it's not always about ukuphupha isitha. For instance, asithi nje uphupha inyoka usemanzini nayo, lokho kuchaza ukuthi kukhona ushintsho olufanele lifike empilweni yakho elizodinga ukuthi ugezeke. Njengoba usemanzini nje ubona usemanzini, khona ushintsho empilweni yakho elizodinga ukuthi ugezeke ebese lithola access empilweni yakho. And lolo shintsho ezofika empilweni yakho wena uyalesaba. Inyoka irepresenta ifiye ngaleso sikhathi lelo phupho, ikhomba ukuthi wena uyalesaba kanti aliyona ingozi. Okay, siphinde singenele kwiphupho lesibili. Asike sithi naku uphupha ukhothwa inyoka. It is not always about ukuthi ukhothwa idlozi uma ukhothwa inyoka. Namhlanje ngizama ukuveza elinye iside ngamaphupho enyoka because abantu bahlala befocus on into eyi-one. Okay, it's about idlozi, it's about idlozi njalo. Kuyenzeka uphupha ukhothwa inyoka kanti ikhomba ukuthi bayakubonisa abangasekho ukuthi lento oyesabayo ayiphathanga bungozi, ayibona ubungozi, khululeka, ikulungele. That is why kuphupha inyoka ikukhotha, basobe kukhombisa ukuthi khululeka ngalento oyesabayo, ayibona ubungozi, kodwa into ekulungele. Kuphinde futhi ukuthi uphuphe inyoka kuchaze ukuthi, angithi inyoka siyayazi ukuthi ihlale iphinde ishintshe isikhumba, iyebuze siphile off isikhumba sayo ngivele isikhumba esisha. Nawe-ke kuyenza inyoka uyiphupha ukuchaza ukuthi kunalolu ushintsho fanele lifike empilweni yakho olucompulsory futhi oluzofika ongeke uze uluvimbe. Yebo uyalesaba kodwa luzofika lona. Kuchaza lokho ngoba nayo inyoka kuhlezi kuzofika ukuthi ishintshe isikhumba, ikhiphe isikhumba esidala iqale iphile ngesisha. Nawe-ke kuyenzeka ukuthi inyoka ephusheni ikhomba lokho ukuthi okay, kunesimo soshintsho esizofika kuwena esizokufica, uyathanda awuthanda esizokufica. Yebo uyasesaba kodwa sizokufica futhi siyadingeka empilweni yakho ushintsho lona. Ikanjalo. Kube khona isikhathi lapho uphupha khona ujahwa inyoka, wena uzitshela ukuthi hawu bojahwa isitha, kanti kunale opportunity mhlawumbe osuke suyizwile vele ngayo, kodwa manje uyesaba ukuyithatha. Awazi ukuthi uma usuyithathile ngale kwayo kunani. And le opportunity le, it's not like wena uhambile wayifuna, but iyona efune wena, kodwa idinga ube nesibindi. That is why-ke ubone ephusheni lakho inyoka ikujaha. It means sometimes kulelo, okay, ake ngithi kulelo iphupho lelo wena ungathatha ukuthi ujahwa isithi, kanti cha, yile opportunity le ekulandelayo oyilethele mhlawumbe abakini abangekho, kodwa manje opportunity le enezinto ezithile wena ozisabayo, kanti zikulungele lezo zinto ukuthi masudlule kuzona uzoba right. Ngilinganise nje ngento elula. Ungaphupha ujahwa inyoka wena ubaleka ize kufice, kanti
ube nokusaba vele ephupheni, kanti umuntu ofanele uyothwasa. So uyasaba ukuyothwasa ngoba uzwa into eziningi ezinegative ngokuyothwasa. Uzwa into ezimbi ngokuyothwasa, uzwa into ezimbi ngokuthi uzoba isangoma ntontoni, uyazisaba lezo zinto. So wena uphupha ujahwa inyoka-ke izikufice, kanti kukhombisa ukuthi le nto yesabayo izokufica, noma ungayibalekela izokufica, kodwa futhi iyithuba elihle kuwena, kuwena nje udlala uyesaba. Kuyenzeka uphuphe kanjalo kanti vele unayo vele into oyazi kufanele uyenze ukuthi uyesaba, uvele uphuphe kanjalo. Wena mase leli phupho lakho libhekise emaceleni thawu, ngiphuphe inyoka engijaha ebengijahwa isitha. Kanti cha, ayimanga kanjani. Sometimes uyayiphupha inyoka kanti uyiphushiswa ukuthi kukhona something enkulu efanele uyenze, mhlambe a big job that you have to apply for, mhlambe a big tender that ufanele uyibhidele, and wena uyazijaja uthi uma ubuka abantu abakuleyo field or kuleyo industry, ubaba ukuthi eyi bakhulu bonke, baney'mali, bangobani, uzijaje, uzibone umncane kunabo, ube nokusaba, kanti leyo nto ilinde wena. Uwena muntu ozoyinqoba leyo into, uwena muntu ozoyiwina. Kwesinye isikhathi usebenze kanzima, usebenzela into ethile, but mase kufanele u-achieve uzibone ngathi akufanelanga u-achieve wena, kukhona abanye abakhulu kunabo bafanele ba-achieve. Uthi during leso period uzolokhu uphupha inyoka, kanti hhayi ukuthi wena unento enkulu ekufanele kodwa uyesaba. Unento enkulu ekufanele uziphonsele kuyona kodwa manje uzijaja kancane, ubone ngathi you are too little or you are nobody ukuthi unga-achieve leyo nto, yet idlozi lona liyazi eyakho lento. Just that wena unefiye ngaphakathi, unefiye, uzuphuphe kanjena inyoka kanti uzoyi-achieve lento. Omunye misjudge amaphupho or misinterpret amaphupho, azagcine eseyeke into e-right efanele ayenze. Ukuphupha inyoka imile phambi kwakho engathi iyakugolozela, mhlambe i-ready for ukukulimaza, ukukushaya, wena mhlambe lapho umile kodwa awubaleki, kuchaza ukuthi do not be scared, do not be frightened by izinto ezibukeka engathi ziyesabisa noma abantu bavele bakusabise kalula. Ungakuvumeli lokho ngoba nawe unawo lamandla okubhekana nabo. Angithi uyabona kuleli phupho lakho ukuthi ubhekene nenyoka, mhlambe let's say i-cobra isiphakamile, mhlambe seyenze lento zakhona zokuthi manje mhlambe ifuna ukushaya imili kanje, uyabona ukuthi ayi-ready for ukushaya ephusheni, kodwa uphaphame ephusheni lakho ungazange ubaleke. That means nawe unamandla okubhekana nezinto ezisabisayo, unamandla okubhekana nezimo ezinzima. So musa ukwesaba, unikiwe lamandla okubhekana nazo. Musa ukwesaba ngoba nawe lezo zimo othi uyazisaba nazo ziyakwesaba. So be strong, unikiwe amandla, kuchaza lokho, okusho ukuthi yiba strong, ubhekane nazo.